Good morning once again, TMS family. I mean, today, yazi ukuthi yonke into esikhulume ngayo ekseni ukuthi it is a motivational Monday, and the main important thing is that we have your favorite, your one and only Pastor Winning, who's here to give us some inspiration, some motivation, and ukuthi nje ungena kulolu daba lwamaphupho owenu. So before nokuthi nje simoshe isikhathi asiphinde sibingelele uPastor. Sawubona. Ngiyaphila konjani? Ngiyaphila Pastor. Ngabe ready namhlanje? But bakulindele yazi njalo mebesenda ama voice note bathi thina nje sicela nje uPastor Winning uPastor uphi kodwa so ngicabanga ukuthi asivele siphuthume kulelo phupho lokuqala. Ngiyabonga Pastor. Well, today's first dream, a lady dreamed that her ex-wife was chasing her intent on fighting, but she managed to escape and run away before any confrontation occurred. Engabe kuchaza ukuthini lo asike silalele? Good morning everyone on Morning Show. Pastor nna ke kopa bo ke loga ke bona mosadi wa ex yaka a nlelekisa e kare o batla go mmantsha mara ka siya ha ntshwara ne ke botsa e bolelang. Pastor ngabe kuchaza ukuthini? Hey ithanda ukubanzima le. So iphupho elifanele lisithatha njengephupho libi ngabe umuntu uyamazi lo muntu lo noma umazi umuntu mekujaha ngabe uyakujaha ngenhloso yokukushaya noma ngenhloso yokulimaza ukujaha uphethe isikhali noma akaphathanga isikhali kuwuphawu lobuvela umuntu mekujaha yabo ekhombisa ubungozi kuwe. So njengala umuntu amaziyo ukuthi umuntu yabo owayethandana nomuntu so lokho kuyasekumnikeza manje ushuthi kuyamxwayisa ukuthi ufuna amqaphele lo muntu loya unabo ubungozi kunazo izinto mhlawumbe ezimbi ayisebenzisayo mhlawumbe akoqolo ukuthi wena phela uhambe nalo wayo. Yes akanalo uqolo kodwa futhi kukhona imizamo emibi asuke enayo loya yabo emile nalo ngenzeka mhlawumbe umzamo ukufaka isichitho so that igcine eshweni nalo muntu loya kodwa ikhona izinto esuke ezizimbi ayishelayo lo ngalo yabona. Hayi izwakele Pastor ke asithembe ukuthi usisi uzothi ukuyibhekisisa kahle lolu daba akwazi ukubona ukuthi hey ayivikele kwayena so asiphuthume kwelinye iphupho futhi Pastor.